Hey wemfowethu. Akamkhona. Awungitshele mfowethu, usho ukuthi kodwa uNkulunkulu ukhona ngempela? Hawu khona, khona uNkulunkulu kamkhulu. Ukhona uNkulunkulu? Ngqo, siphila nje siphila naye. Hayi, kanjani mfowethu kanjani? Kahle mntakamkhulu, angithi phela yabona uNkulunkulu. uNkulunkulu phela ngaphandle kwakhe kahle kahle kwamhlaba lo kusho ukuthi awukho. Phela uNkulunkulu wena mkhulu kuthiwa uyini uwumoya, uwumlilo, uwumfula, uwamanzi, ukhona yonke indawo. uNkulunkulu uwumoya wamanzi, uyiyo yonke into yena eyedwa. Ukhona. Kodwa phela lithi wena mkhulu kuthiwani kuthiwa ngeke umbone kanje. Umlilo ngiyobona nje. Eh kodwa phela izenzo zakhe ke njengoba kumlilo lo yena umbona ngezenzo. Izenzo enjani lezo? Eh makuvutha kusho ukuthi kuteke kuwuye. Hayi mfowethu lento oyichazayo ngizwa. Umlilo phela uyakwazi ukuzenzela wena. Namanzi akhona nomoya siyawuphefumula. Angithi phela kwawena uNkulunkulu. Uyisenzo sakhe wena uNkulunkulu kuqala mntakamkhulu. NguNkulunkulu mina noma ngiyisenzo sikaNkulunkulu. Uyisenzo sakhe. Njengoba mina mangibona wena ngibona uNkulunkulu ngoba uyisenzo sakhe kuthiwa umbona ngezenzo lezi. Wemfowethu usho ukuthi hayi mina mfowethu le ndaba kaNkulunkulu angizwa ngoba awungitshele mfowethu umuntu kuthiwa uma eshonile usuke ethathwe uNkulunkulu angithi kodwa futhi kuthiwa akumelanga ubulala umuntu. Eh kaloku wena uma umbulala kusho ukuthi akathathwanga uNkulunkulu. Kodwa ngoba sombulele uthi ayakuye uNkulunkulu. Wena umseka uNkulunkulu isikhathi sakhe sokuya singakafiki. Kanjani ngoba kuthiwa akekho umuntu ongathatha impilo yakho uma uNkulunkulu enqaba nawe. Hayi ke kusho ukuthi ngoba phela izenzo zakhe kamkhulu njengoba nditsho kusho ukuthi naye lobulele uthunywe uNkulunkulu uye isenzo sakhe ukuthi okay wena ngoba lo ndiyamfuna qha ndifuna ukumthatha amakelele. Ngcono wena umbulala. Ngihele ukuthi afike nenxeba la. Shuthi awunasono uma ubulela umuntu. Isenzo sikaNkulunkulu. Hawu. Phela yonke le ekhika la mfethu izenzo zakhe umdali nje uye nje. Manake. Hey mina iyangithitha lento kaNkulunkulu mfethu. Ngoba phela mawuthi awunasono uma ubulela umuntu, kusho ukuthi kahle kahle asikho isono emhlabeni. Hayi kanjani? Ngoba kuthiwa okwenzekile kufana nokudaliwe. Kudalwe ubani ke? Odalayo futhi uNkulunkulu. Yebo. Manje isono sami yini ngoba ndikhe lento endidalelwa ukuba ndiyeke. Isenzo sakhe uye wenze yonke le nyakanyaka le. Ukhona. uNkulunkulu ukhona. Khona kamkhulu khona. Kodwa umbone. Uyobona nje izenzo nje lezi. Mana ke mfowethu, usho ukuthi masingathandaza nje manje sithi sicela uNkulunkulu ukuthi asifake ezintweni sithole imali asifake. Akayingeni ke leyo. Uthatha nge uma uthi uzocela manje ucabanga ukuthi uzokunika manje akayigaxi leyo. Uthatha isikhathi sakhe futhi. Angithi uye ungathi wena uyacela kanti lento oyicelayo vele sekehlele sekeyitisile qha wena ukayiboni. Hey. Phela uma ucela lo muntu lwana ayi akavela athi ukuthi ucela ngokusasa uvuka. Kanti lento ukuthi cela uzophiwa iqhamuka. Iqhamuka ebantwini uNkulunkulu akaze ayitsho lonto. Shuthi uzocela bese uyalinda. Ulinde. Manje ke hey kodwa mina ngathi uNkulunkulu cela ugogodo uzavulelwa. Lento kaNkulunkulu manake. Uma bethi uNkulunkulu noma nithi uNkulunkulu ukhona nithi thina sidalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Kodwa mina nawe asifani. Kodwa ngithi lento endiyishoyo ngisuka kuyo ngithi okusala kodwa mangibheke wena mina ngibona uNkulunkulu ngoba uyisenzo sakhe. Mina shuthi nami mangibheke wena kufuze ngibone uNkulunkulu. Kwamele umbone noma kuthiwa ndimbi kanjani. Mana ke mfowethu, kanti uNkulunkulu yena unobuso obungake yedwa. Angikwazi kwabuso bakhe kodwa phela angithi phela ngisho ukuthi mina phela mangibheke wena ngibona ubuso bakho. Shuthi mina ngibona uNkulunkulu. Nawe mawubheke mina ubona uNkulunkulu. Noma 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 ubona usikomota futhi ubona uNkulunkulu. Yawo, uNkulunkulu konke. Neshangana uNkulunkulu. Noma khathi bonke uNkulunkulu. Ukhona. Futhi uNkulunkulu uyashintsha shintsha. Ukhona mkhulu. Uyiyo yonke into. Manje ngoba kuthiwa labo uNkulunkulu baningi nomunye uthi unowakhe uNkulunkulu nabanye bathi banowakhe labo uNkulunkulu asikhuluma ngamasonto amasonto angithi nawo ngathi abanye bakhuluma ngomunye uNkulunkulu. Imuphi lo uNkulunkulu ke kahle kahle wena omshoyo? Mina ngikhuluma ke wena mkhulu ngalo Imuphi lo? Umdali wezulu nomhlaba, konke okusemhlabeni. Hayi ke lo makuthiwa abaningi abanye bathi mina ndathi nje omnye lo dale Imuphi konke. loyo? Ngoba phela Kulo nabo uNkulunkulu. laba ngithi angithi basuke bekhonza bona, bethi bona abadali Bathi ubani noNkulunkulu bey'mpilo wabo? zabo. Xa bembili bathi ubani? Angibazi, angithi lama hey, mina ukuthi angibazi labo uNkulunkulu, kodwa inkolo ngenkolo zinoNkulunkulu bazo abababizayo ukuthi uNkulunkulu wakuphi kuphi, uNkulunkulu wakuphi, mhlawumbe namaChina noNkulunkulu wabo, mhlawumbe namaNdiya, uyabona, bonke labo uNkulunkulu. Hayi, lento lena iyathi ilahleka bona mkhulu. Abantu andithi ukhumbule ukuthi amalwimi ahlukahlukene, lo nkulunkulu omnye qha. Njengoba sibhobha into ilanguage ezihlukahlukene singa-understandani, kekhe kuba bona bambita ngelinye igama abanye abantu.